Nginamukele eNingizimu Afrika obingelelayo Ukhuzani Nkosi kaMaskandi, but the president of the Blue Nation is the king of Maskandi. Njoba nganichazela abafowethu ngethula ngokusemthethweni ukuthi ngibamsene nenkampani ebizwa ngeObee'S brand. Njengamanje ke ngiphethe insipho yakhona la. Lensipho le itholakala lama product atholakala kona wonke ama chemist ama pharmacy akhona eNingizimu Afrika. Njengoba ubona insipho yakhona, uma ngabe umuntu ohlushwa zinduna, umuntu nje onobuso ongathi bebiye engathi isikhumba sakho na usithandi, lensipho le izokusiza kakhulu. Izosusa yonke loyo nto leyo kube ngathi bekuwumlando. Phuthuma uyibheka kuzoba khona iObee'S men's power, le uyisebenzisa uthatha nje ama teaspoon ayi3 wathele enkomishini enamanzi warm, then waphuze 30 minutes before kick off. Then uzobusukwazi ukuthi ama results eshiwabona uzotshela nabanye bafethu. Akusizi imizi ayakhiwe engabhidliki imizi kuvuswa imizi. Phuthuma uye chemist noma uthe iliphi ufike uyithengele uyihambele. Obee'S ibhalwe kanje, Obee'S men power. Bese sizoba nenye ke ebizwa ngeObee'S HPS iyelapha. Ibhalwe kanje ke mawufika emapharmacy. Yelapha izifo eziningi kakhulu, cause ama ulcer, ikhanda, ama piles, zilonda, fever, yonke into yehlisa ngisho blood pressure, improve physical strength, promotes appetite, udla kakhulu, protect cells against cancer. Fethu uma uye chemistry hamba wenze show to uyibheke Obee'S izokusiza. Uma uyindoda nakho Obee'S men power, uhambe uyinakekele nje, uyithande uyijonga, uyithande umnomzane, uyithande umfana wakwenu. Insipho le umuntu esehlushwa zinduna kakhulu angasazi fanele enze njani. Bafethu, this is the solution of your skin. Please just go and search for it. It will help you. Thank you very much. Ngiyabonga.